ekugcineni vele kuzovela ukuthi unezingane vele ekugcineni ngeke ngafela kuzovela ukuthi unezingane obvious mekwavela ukuthi unezingane lizokwenzani lizokushiya njenganalo owahamba wakushiwa ngasho ukuthi uyahamba uzokwenzani ke emva kalapho kodwa mntama phela sizokwazi ukuthi sikhulume thina naye sobabili sizokwazi ukuthi sikhulume ngeke kuze kufane noma ngimtshele ekuqaleni noma kade sesithandana vele uyawazi ukuthi abantu abafani yazi khona umuntu okahlala nje ezweni lakhe futhi ame kulona athi into angiyenzi bangayenzi bese kuba khona labo okwazi ukukhulumisana nabo phansi uhlala nabo phansi nikhuluma into iqonde nikwazi ukulungisa leso zinto uzothini uma kufela leso simo sokuthi lo ishende lakho usamile emazweni akho uzothini uzokushiya noma uzokhetha ukudela izingane zakho nje ukuyidela eqaleni uthuzene leli ishende lakho leli utaka usale nami sho kahle kahle lezi zakhe ingane sekuyezami udinga ngomfazi wami lapha ekhaya udinga ngomfazi wami ngoba naye unezinto akumele azenze naye hayi ngoba nakhe ehleli lapha ekhaya kuningi na kwenzayo ubamba ngapha bambe akakwazi uhlephula kaningi webantu akwazi uhlephula asingadlani la ngaye phela akwazi uhlephula kaningi Ngiyabingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandla Zulu. So njengoba sivakashelwe ubhuti namhlanje nakanjani khona lento engamphethe kahle and njengoba ela uzela kona lokho ukuthi azolandelela egcine ixazulelekile inkinga anaye nalowo muntu lo esomlanda ekuhambeni kwesikhathi njengoba nazi ukuthi uhlelo luhamba kanjani. So ke asike size ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Siyaphila singezwa ko. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lesibongo negama lendawo la usokhona. Oh, igama uSipho. Isibongo kwaKamkhize. Indawo ke ngisuka kuyona ngisuka khona eMkhomazi. Mkhomazi. So singalibali nje kakhulu ngicela sivele hlale phezulu kodaba. Ungichazele ukuthi yini le eqinayo and engahleli kahle enhlizweni ongekho right ngayo and iqalephi. Ngizoxoxa nje udaba nje ngiyeze ngolifihlisisi. Into iqala la yimo bhalelela kwa Black Life. Yes. Ngoba ke impela ke senganele nje ngixakekile sengikhathele izenzo zaseswami lo. Okay. Into iqala lana ke wasuke wathi ukuluthwa ke amagama umuntu wangaphandle wasithola ke esesothandweni naye. Ukufika kwakhe ke lo muntu wangaphandle ke wabafika ngokwezinga kontilileka bezulu ngesemgwaqo kanje. Ngesimo sokwazi ke njengobhuti wakhe abantu abakanje befika ngalolu hlobo bezukwakhe emgadona nakho konke indlela abafika ngayo basuke bebheke izinto ezimbili umsebenzi nanokuthi ke obani abazobathola ngaleso sikhashana bazokwazi ukuthi bancike eduze kwabo for leso sikhashana kwasukuba ukuthi ke useswami ke lo waluthwaka amagama ke njengoba ngichaza ke nje wayesesithola ke sesothandweni into inkinga isiqala lana ke isiphela ke i-contract yakhe ke lo bhuti lo wahamba ke semshiye ekhulelwe lo ntuzo seswami la umshiya nje ukhulelwa ama-twins and ke ukuhamba kwakhe ke lo bhuti lo akasathola kahle utaku ke manje useshiya nami nonkosikazi wami uyazi useswami ukuthi ke ngiganiwe mina and ngizolobola nje kungekudala and imali yizo vele kumele ngilo ngisiqongelela ngizibekelele kodwa angisakhona ukuqhubeka because manje umthwalo usumningi uqonda ukuthi uzoshadelwa kungekudala kodwa uganiwe ikanjalo nje manje mhlambe ngabe wena usasekhaya egcekeni lababa nomama noma utheqekelele kwase kusuka usisi la nzalwa khona wayohlala nawe no ayisisi angisekho ekhaya kahle kahle sengithe ukuphuma elodozeni ekhaya wakhe eceleni ngakhe eceleni so sikuphi isizathu esenza ukuthi usisi ezazohlala nani noma umthwalo uwuzwa noma ngakuthiwa usekhaya lakho la ehlala khona usisi okay umthwalo kanje useswami njengoba bamshiya ekhulelwa ama-twins wakhulelwa kwazi ukufika sekuthelini ke uyadeliver kwaqhubeka nje isikhathi yonke into ingane zakhula
kwaba ukuthi-ke manje-ke sekufanele naye ahambe ayozama. Oh, okay. Into yaqala lapho ukuthi-ke weza kithi kimi nonkosikazi wami wayesesihlalisa phansi wacela ukuthi ucela sithi kumbhekela kancane izingane zakhe ukube yena uyahamba usawobheka amatohoze akwazi ukondla izingane because ubaba kasekho wavele wadlutshana. Eish. So usisi besesele yedwa wena mawuphuma uyokwakha eceleni wasala yedwa egcekeni. Noma mhlambe bakhona abanye abantu ahlala nabo. Hayi, impela nje bese sibabili impela nje because abazali bona-ke abasekho. Bese sibabili nje impela so wasala ekhaya mina ngaphuma ngathi ukwakhe eceleni. So ke navuma-ke nomakoti wakho namhlalela nezingane. Hayi impela kwabanjalo because nami ngabheka isimo njengobhuti wakhe nangendlela achaza ngayo so ngase ngabona ukuthi hayi masingaxoxisana nje sibone ukuthi sifika nalokho singayithola isisombululo. So kwase kwenzakalani-ke manje ezikwenza ukuthi okay yazini ake ngivele ngibhale ka Black Life TV ngihambe uyofuna usizo khona. Yini le sithe ngci uwena kakhulu. Inkinga ilapho-ke sisi ekuhlaleni kwami nawo sisi wami lona saxoxisana sathi ukuhamba kwakhe akunankinga somgadela izingane. Kodwa uma kukhona lokho abanakho noma ithuba litholayo lokuphinda abuye ezo-check angabuye ezo-check izingane ukuthi kuhamba kanjani. Makukhona anakho akutholayo eceleni afake lokho anakho ukuze sikwazi ukuqhubekela phambili. Bangakanani abantwana? Hayi bona abantwana ngifuna sebethe ukukhula nje. Sebethe ukukhula nje ngoba nabo sebehambile into zicrash impela. Oh, abantwana nje sebebade mhlambe bakobanyaka. Bala ko 6 years. Okay. 6 years balapho nje. Yo, so indlela enanivumelene ngayo ukuthi mekukhona okuncane akubambayo aphose phela ngoba phela nimhlalele nezingane. Mhlambe ngabe useke wakwenza noma kabili kathathu mhlambe wakhathala noma akaze akwenze solo kunaqala vele uvumelana wahamba uyosebenza. Hayi impela phela kusayisiqalo uyale kube ukuthi umuntu misa adinga usizo afake lo effort encane phela ukuze abone ukuthi hayi usadinga ukulonduza. Hayi kwathi maqhubeka izinyanga hayi impela kwathi nje ukuma impela. So mangimdonse nasecingweni ngimfonela ngimbuza how sis manje sekwenzakalani nakhona ukubuya uzobuya yini athi hayi usazama bhuti ngisazama ukuhlanganisa kona sekuyalunga ngi-understand njengobhuti ngithi hayi vele useswami igazi lami ngeke lingenze kanje ngiyalazi. Hayi zidlula izinyanga hayi zadlula inyanga akasafaki lutho. Into esiba inkinga-ke manje osekubonakala-ke manje sekubotholakala ukuthi manje ngale akasekho yedwa usethole elinye ishene and manje leli ishene asenalo-ke manje baphila kamnandi okuyikona-ke mina osekungikhathaza nokusekungima la ukuthi kanjani manje esezothola elinye ishende-ke manje baphila kamnandi lapha kodwa uyalazi uTaku mina ngishiyana nomfazi wami laphana. Yo hey kwaze kanzima into engwarisha kakhulu le ukuthi akasafaki lutho and mina ngazi ukuthi ikhona indlela yokuthi abantwana abancane baboneleleke because liyaziwa lolu daba lokuthi obaba bajwayele ukushaya ikhona umntwana msekhona so kube khona isibonelelo sabantwana angazi sesu5 bani manje angazi angifuna ukusibiza ngegama but zikhona izibonelelo and ngazi ukuthi uma ukuthi umntwana akahlali nawe isibonelelo somntwana fanele siye la kuhlala khona umntwana because akuyona imali yakho akuyona imali kababa wengane akuyona yamama but eyengane yokuthenga izinto ezidingwa eziyimfanelo zengane. So mekuthi akaninikezanga leso sibonelelo aphinde futhi angafaki lutho kanjengokuthi akafaki lutho kuyangwarisha lokho ngoba manje engazi wenze ngazi ukuthi manje uwena manje ubaba womntwana kanti wena umalume bathi uthi mshaya ubabiza ngabashaya bona bathi malume. So asikho izinto zokuthi ucindezele wena ushongo wena ukuthi akathandane nomuntu oze kwinkontileka uzosebenza ngaso sikhathi mesiyahamba and akekho umuntu ongazi ukuthi lo msebenzi lo wenkontileka kube lesesikhashana esincanyana mase bayahamba and understand nanokuthi yini edala ukuthi ungaze ufinyelela ekuthenini uzuvumela ukuthi akufike ilungelo isho lomndeni ekubeni awukwazi nokwazi kubo kamuntu.
Kuningi. Ngase ngamosha isikhathi simbizeni usisi. Sikhulumisane naye ngizwe ukuthi kanti inkinga yakhe ikephi kwenzakalani ngaye. Yini lemcindezelayo ukuthi aze akhohlwe izingane kodwa uyakwazi ukuthi aqhubekele nempilo abe happy nomunye umuntu kodwa akhohlwe igazi lakhe la likhona khona la likhuliswa khona. So ngicela uvele ngimlande sikwazi ukukhulumisana. Simlande phela. Ngicela ukuthi usilandele yena. Wo lamzala waphinda kwenzeka futhi sikulethela indathane special kwizimpande zama-Afrika Traditional Pharmacy. Thola wonke ama-products ngesaphulelo esingafika ku-350. Sibala isiwasho, isikhafulo, isibambelelo, izinyembezi zomntwana namanye ama-products. Wonke lama-products uwathola ngo-350 i-products ngayinye. Bese ungakhohlwa ukusitholela i-gambling combo ngamanani aphansi i-R1000 nje kuphela. Ungakhohlwa special zizoba khona kuze kube umhla ka-1 January. Yenza okulungile ufake i-order namhlanje ku-062 219 7748 noma uze pharmacy ku-shop number 87 Queen Street eThekwini. Ungakhohlwa imbila yaswela umsila ngokuyalezela, walala wasala, wavuka wayithatha, ziyakala mzala. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi emvelo ukukulapha. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi enough is enough. So udadewethu uvumile ukuthi abe nathi and ngiyathemba ukuthi sizogcina siphumile isisombululo kusuka manje kuya phambili kuzokwenzakalani. So ke asike sizwe. Sobona unjani? Sawona sisunjani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Ngicela ukwazi ukuthi uma bani nendawo osuka kuyona. Ukhuluma noNokwanda wakamkhize ngisuka eMkhomazi. Okay, uyamazi bani Mhlangane? Yebo ngiyamazi. Umazi kuphi? Ubhuti wami. Uzalwa na endlini? Yebo. Oh, all right. Ubhalile kuhlelo elithi enough is enough, akayikho happy, akekho right. Ziningi izinto afile ngazuthi fanele azibeke phezulu kwetafula nesizane nobabili nibe nezivumelwano mhlambe ezintsha ke kunalezi zivumelwano eseke naba nazo ngaphambilini kakhulukazi ethinta abantwana. Yebo. Ababuye esibelethweni sakho. So ngicela umuphi ithuba lakhe, umuphi isikhathi sakho, umuzwe uthi yini la afisa ukisho kuwena. Yebo. Ngicela sikhulumisane sisi. Sisi wami uyaphila. Ngiyaphila bhuti wami njani? Hayi. Ngabe Nkosi yami ngidlala ngawo mangithi ngiyaphila, ngikho nje kahle emoyeni. Ngiyalazi kodwa uyasazi isimo futhi esinenza ukuthi ngibe njani. Akona okunye ngaphandle kwezenzo zakho sisi. Uyazi ukuthi wahamba wangishiya nalokhu utaku laphane kwami nomfazi wami. Wahamba izinyanga lutho okungifakela nje okuyindibilishi nje kodwa nje kuzokwazi ukuphose sivivaneni laphana ukuze ngikwazi phela ukusupporta zonke ingane esenginazo lapha ekhaya. Khumbula nezakhe ezivile zilapha ekhaya nami nginezami izingane. Kodwa manje umthwalo manje usuwenze ngathi manje owami. Lapha la ukhona ngiyezwa ngandlebenye kuthiwa wena usutholela inyishende kumnandi ngiyancebeleka. Kodwa manje uyakhohlwa ukuthi le ekhaya emuva khona wakushiyayo. Angazi noma uyakukhumbula yena wakushiyayo noma usakukhumbula uma usuvele wakhohlwa nje yikho. Kodwa bhuti wami sengaze ungibizele kuma TV pho mntama bese ngeke nje sihlale phansi lento siyikhuluma. Kahle sobabili bhuti wami njenganomndeni phela mina sele nawe sobabili asikwazi ukuthi indaba ize iyofinyelela kuma TV mntama singayikhulumanga thina. Hayi awusasho ngizange ngakufonela mina ngaze ngakudontsha nje ingcingweni ungitshela u1 ungitshela lokhu nalokhu kodwa still lutho akusanje ngamagama enkehle manje wangitshela lokhu manje usukwenza okunye uthi angenze njani mina ngithule mina utaku usale nami inkinga lapha ekhaya sezingaphezulu kwami angisakhoni sezingaphezulu angisakhoni mina nomfazi wami asisalala ebusuku manje sifanele manje ngilungise inkinga edalo huwe. Manje mntama ngokwakho wena ucabanga ukuthi senze njani ke mntama? I know. Yabona mina ngokwami angazi noma phela bengenzeka yini ukuthi uyazi nawe sithi isiZulu isikukazi sithathwa namatshelazo angani uyazi. Ungazi ke noma izakhe izingane ukuthi ungakwazi ukuthi usithathe ziyohlala nawe lapha because manje sekungaphezulu kwamandla lapha ekhaya. Akusekho mnandi ke manje. Akusekho njengasekuqaleni kwakuyikho. Kodwa mntama uyazi ukuthi namanje njengokuba nje ngila angazi nanokuthi uzothina umuntu wami ngoba akazi kwakwazi ukuthi mina ngilengane.
Akazi nanokuthi mina nginey'ngane. Uyabona nje mntama songihlambalazile uthando lwami. Angizange ngize ngimtshele ukuthi nginezingane. Wangamtshelanga. Into eyayibanga ukuthi ngingamtsheli wayengitshela kahle ukuthi umuntu oney'ngane akamthandisisi kahle and mina ngase ngimthanda ngikhethile. Ha. Oh, wena ukhetha ukudela iy'ngane zakho ngesimo sokuhlala nendoda ngoba ithi indoda ayikwazi ukuthanda umuntu oseney'ngane. Wakhetha ukudela ezakhe iy'ngane nohlala nendoda. Kodwa mntama nawe phela umdala. Khali mntakamali la khani ukuthi ngimdala la. Awuyibukisise nawe le ndaba njengomuntu osemdala osengayibukisele ngendlela ephusile. Akukwazi ukuthi ungachuza indoda ovingane zakho. Into enjani leyo? Kodwa phela mntama nawe umdala. Uyazibona izimo esesibhekana nazo manje esimeni samanje ukuthi abantu besilisa abasafuni ukuthatha umuntu oney'ngane. Umuntu wesilisa usevanathi nje mina umuntu oney'ngane angimfuni. Manje nami bengisaba ukuthi abashiye bathi laba ababashiyile bazothathwa Ey sisi impilo esesiphila kuyona inzima kakhulu. Ingakho-ke nami ngikhetha ukuthi okungcono ngibafihle ngoba nakhona ukuze ngibafihle ingoba ngangingakasebenzi. Into eyayenza lokho manje ngiyazama. Hayi nakhona ukuthi ngiyasebenza amatoho akuyona into etheni. So why ke ungashiyanga ke at least imali eqolo ukuthi abazikhiphele ngokwabo bakhulisa ingane ke. Since ke wena ke vele usuthola umsebenzi. Into eyayenza lokho kwakuwukuthi ngangifuna ukuthi phambili ngingafiki ngihluphe ubhuti wami ngibe ngimfonela ukuthi ibhuti anginayo imali yerent, anginakho ukudla endlini, ngangithi leli qolo ngizobe ngibhatanisa ngalo phambili. So ubhuti bekufanele abone ukuthi yena ubhatanisa kanjani uzakhulisa abantwana. Ube ngcono mntama ngoba phela yena uyasebenza umntama ungcono nje eyakhe impilo ingcono ihamba kahle ayifani neyami. Mina okwami kuyabheda. Ubhuti wami uright. Hayi wethu siwakhuphula ngomoya. Usebenza kahle. Ungakhuphula nje ngomoya ungakhuphula ngoshikela ngenawo mina. Angikho right. Ukusebenza ngiyasebenza kodwa phela hayi ukuthi ngoba nakho usebenza usuzongifuhlela ngengane nje bese uyishiya nje kanjani. Awukwazi ukwenza njalo sisi. Awukwazi. Ungangili mina, ungangilingi. Ningi umthwalo esinguthwele manje. Wena uphumule lapha ulalula ukhona. Uphumule uright nomuntu wakho. Niyangcebeleka lapha nifunza no master. Ngiyibona yonke lonto mina. Ngiyibona yonke. Mina lapha ngilungisa u1 no2 kuyabhidlika lapha ekhaya. Angisazi mina ngenze njani. Wena uright wona ukhona. Ngicela usuyabuza ungitshela izitori no1 no2 ayihlangana into engitshela yona mina. Ayihlangani. Kusho mina kufanele ngithola umthwalo wakho mina. Kufanele ngifele mina ukuthi nje ngithola umthwalo wakho mina. Angikwazi nokwenza ezami izinto manje. Financially mina sengiyahlupha. Yabona manje financial afuna ukuqamba mangake manje. Sekuyantenga angisakwazi ukubalance izinto zami. Uyazi sisi ukuthi ngizoshadelwa nje suku. Imali ngiyayibeka kancane. Kumele ukuthi kwenzeke lokho because ngiyamdinga lo yamuntu abelapha emagcekeni. Uyakwazi lokho? Ngiyakwazi mntama. Manje lokho kwenziswa yini? Mntama ayidli ijikela. Sabandawonye mina nawe. Sisele sobabili. Asikwazi ukuthi sixabane igazi lami iwena kuphela anginayo umunye umuntu ngaphandle kwakho mntama. Mntama ngiyaxolisa. Nami izenzo nje engizenzile ngiyabona ukuthi izimbi angikaze ngakubona mntama uthukuthele kanje. Ngiyaxolisa mntama kodwa into engiyifisayo njengamanje ukuthi sithole isisombululo ukuthi senza kanjani. Nami ngiyathembisa ukuthi ngizoshintsha mntama ngeke ngisaqhubeka nezenzo zami ezimbi. Ngoba sengibonile ukuthi azikuphethe kahle and zingakuphethe kahle angikaze ngakubona udinwe ngalendlela and angithandi futhi ukubona udinwe ngalendlela mntama. Ngiyaxolisa Gcwabe, ngiyaxolisa kakhulu. Uyanqaneni kanti ubathatha abantwana bakho uhlale nabo endlini yakho. Yes, ngiyaunderstand ukuthi uthe wawutheka umuntu wakho awunazi ingane. But sesifinyelele la njengamanje. Yena ubhuti uyalibeka nayo usizo lwakhe. Sisi lokho engizokusho ngiyazi ukuthi kuzophinde kumphathe kabi umntama kodwa ngeke ngize ngikwazi ukuthi izingane ngize ngiyithathe izingane ezomalume. Njengokuba ngingashadanga nje nobaba wabo yonke into emayilana nezingane eyakho umalume. Lo intombazane nje makwenzeka eshada yonke into iyothathwa umalume. So kufanele ukuthi sibambisane yize noma mina sengenza amaphutha ngangakwazi ukubambisana naye kodwa kufanele ukuthi sibambisane ezinganeni. Angikwazi ingane ukuyithatha ekhaya ngeke ohlala nazo lapha mhlambe kungenzeka zingabi safety. So mezi kumalume ngiyazi ukuthi zi safety zisekhaya yonke into izoba right. So ingakho ubuye sewuthi wawuwedwa eLabour Ward umalume mhla ethatha amalobolo. Cha ngiyathembisa ke lapho ke ngoba awangihlanganisi mina ngihlanganiswa umqhoyiso kuphela wengane nokuthi ke umntanami kodwa nje okunye nokunye kobe ngesikhona kwami ngoba umuntu wesilisa khona ekhaya uyena umalume yonke into kobe kweyakhe.
Hayi yabona sisi engathi singathemba kanjalo because yabona ngendlela engibona ngayo, indlela owenza ngayo kuyakhombisa ukuthi sengavele kujike khona lana nje. Shuthi uyamupha kahle kahle umalume ukuthi nje naba abantwana abakhe. Kahle kahle umalume ngiyamupha nje abantu abami noma ngathiwa ke angizange akukho la ngisayina khona ukuthi ngiyamupha. Kodwa njengamanje ngiyamcela umntama ukuthi akabamukele abantwana bami kuba abantwana bakhe futhi azitshela ukuthi abantwana bakhe. Kodwa sizobambisana hayi ukuthi ngizomyekela ngoba ngiyabona ukuthi ngenza iphutha and angithandi ukubona umntama edinwe ngalendlela adinwe ngayo. Uyacabanga ingane ipain ezokhula nazo enhlizweni zazo nasemqondweni yazo ukuthi uma washiya nomalume and then jiki wahamba wathola omunye umuntu shuthi sasingabalekile kuyena uyothina ebantwaneni mase bekubuza ukuthi kanti ma wenza kanjani mfethu because thina sazi ukuthi uzalo wena why manje usifuqa kumalume uyochaza uthini. Cha ngizozama ukuthi ngibuye abantwana ngibabone bakhule belokhu bengibona ngibachazela futhi isimo ukuthi batabami ngeke ngikwazi ukuthi ngihlale nani nginikhulise ngingasebenzi kufanele ukuthi ngihambe ngekozami. Okwamanje izinto bezisabheda kodwa ngizoqhubeka ngilokho ngizama. Uyabathanda labantwana? Ngiyabathanda. Ayikhombisi kodwa. Akhombisi. Manje awusho. Uthini ngaleli shende lakho ongazange walitshela ukuthi unezingane. Uzothini ngani? Because vele clearly uyalibona ukuthi alifuni umuntu onezingane. Ekugcineni vele kuzovela ukuthi unezingane vele ekugcineni. Ngeke ngafela kuzovela ukuthi unezingane. Obviously kwavela ukuthi unezingane lizokwenzani? Lizokushiya njengalalo owahamba wakushiwa ngasho ukuthi uyahamba. Uzokwenzani ke emva kalapho? Kodwa mntama phela sizokwazi ukuthi sikhulume thina naye sobabili. Sizokwazi ukuthi sikhulume ngeke kuze kufane noma ngimtshele ekuqaleni noma kade sesithandana vele. Uyawazi ukuthi abantu abafani. Yazi khona umuntu okahlale nje ezweni lakhe futhi ame kulona athi into angiyenzi bangayenzi. Bese kuba khona labo okwazi ukukhulumisana nabo phansi, uhlale nabo phansi nikhuluma into iqonde, nikwazi ukulungisa leso simo. Uzothini uma kufele leso simo sokuthi lo ishende lakho usamile emazweni akho uzothini? Uzokushiya noma uzokhetha ukudela izingane zakho nje ubuyidele eqaleni uthuzene leli shende lakho leli usale nami. Shuthi kahle kahle lezi ezakhe ingane sekuyezami. Uthini ngomfazi wami lapha ekhaya? Uthini ngomfazi wami? Ngoba naye unezinto akumele azenze naye. Hayi ngoba nakhe ehleli lapha ekhaya kuningi na kwenzayo. Ubamba ngapha abambe akakwazi ukuhlephula kaningi webani. Akwazi ukuhlephula asingadlani la ngaye phela. Akwazi ukuhlephula kaningi. Ngiyakuzwa kodwa ngizozama ukuthi ngikhulume naye umakoti ngixolise kusikweza ukuthi sisikwiza ngiyaxolisa izenzo zami engizenzile kodwa ngizoshintsha. Ngizozama ukuthi ngikhulumisane naye ukuze akwazi. Asilungiseni le imali yeqolo ukuthi at least ke umalume kaphume la eseneshow ukuthi uzoyithola. Hayi mntama ngiyathembisa. Uzoyithola ngizoyibuyisela kuwena yonke into ngizonikeza umakoti sikhulumeni sonke njenganomndeni sikwazi ukuthi siphume kule nkinga mntama ngiyaxolisa kakhulu ngezenzo zami izimbi kuwena angikuthandi mntama ukubona udenwe ngalendlela. Kuyisiza sisi. Kuyisiza. Wegazi lama ngeke ngize kulahle. Abashana bami lama ngeke ngiza awukho umgodi ukulahla umuntu. Angeke ngize ngithathe ngiyobalahla umuntu umgqomo awukho umgqomo ukulahla umuntu. Ngiyabonga mntama. Kuphela nje ukubambisana ukuze sikwazi ukuthola indlela yaphambili. Khumbula sibabili manje. Yimi nawe. Sesele sobabili asinamuntu. Ungangixaki-ke mina ngezinkinga nami ngizinezami izinkinga ezingaphezulu. Ngiyabonga mntama ukuthi sigcine sesifikelele la sifikelele khona njengamanje. Ngiyakuthembisa konke engikuthembisayo njengamanje ukuthi ngizokwenza mntama sisobambisana yonke into sizoyenza ngendlela. Uthe sebe no 5 years. Bana 6 years. Bana 6. And umuntu ona 6 years akasancela ubisi udla ukudla okudliwa abantu abadala. So usisi mayethi uzoletha imali yeqolo. I think le yeqolo iyona le ifanele ibone mhlambe uniform yase crash, mhlambe imali yokufunda e-crash, izinto zokukhera. Yes. So njengoba bedla ukudla okudliwa umakoti no wakini no umakoti wakwenu no bhuti wakho
leyo shuthi bona fanele bazibonele ngayo wena uzobanikeza leyo qolo kuphela. Cha, njengoba kunetoho nje Noma ngisho uzoba ukuthi edela. ngizoba edela. Oh, Njengoba okay. kunetoho nje ngisho ukuthi sengiyalibamba manje, Okay, ngizoba edela phezu kweqolo ngoba phela izinto zey'ngane ziyabiza. Ziyabiza. Ziyabiza yes. izinto zey'ngane ezisencane kangaka, izinto zokudla ze-breakfast ekuseni, Yes. into zokuphatha esikolweni, Yes. yonke leyo nto leyo. Ngizoba Okay. edela phezu kwaleli qolo leli. Uzwile futhi Hayi, uzo-eda ngizwa phezu kweqolo. So Ngiyezwa njengoba bebabili eqolo nga-1 bese kuphinde kube ayileya azoyi-eda-ke. But ngiyabonga kakhulu ukuthi uzivumele sikhulumisane, ngibonga isineke sakho, ngibonga nje ukuthi ungihloniphile wasondela uma ngabe ngikucela. Kodwa-ke ngiyacela ukuthi lokho okuthembisile ugcine ukwenze. Mina ngakhula kuthiwa isithembiso siyafezwa, awuthembisi nje mase ushiya kanjalo. Ngicela ufeze-ke ubhuti athi noma eseyokhuluma nomkakhe ekhaya azi ukuthi umkakhe wena uthe eqolo bazoyithola neyokudla uzothupha abakule eqolo. So ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho ubhuti, ngiyabonga, ngiyathemba engazuthi ningahlala kahle ekhaya noma ninomakoti niyeke lento yokuthi ningalali nilokhu niqula izinto ngesimanga sokuthi kuney'ngane zadadewenu enihlala nazo egcekeni. So ngiyabonga kakhulu. Ngibuka lapha ekhaya nizibonele nani ukuthi sihambe safika kuphi, and kubuhlungu-ke ngesimanga sokuthi abafowethu bayefela into abangayicelanga, but nathi asikwazi ukuyikhethela ukuthi fanele sishade ngenkani mese sinengane la sesizele sekufanele sishadwe ngenkani manje. No, asikwazi ukuyikhethela. Siyangena kwi-relationship nomuntu, umuntu athembise izulu nomhlaba, mase kukhona umntwana ashaye khona angasenzi iy'mfanelo zasekhaya la siphuma khona. So noma ngabe sekuthiwa kwenzekile-ke ukuthi usuzalile-ke manje uzalele ekhaya, but angabi umthwalo wazona zonke iy'muntu manje ozalwa nazo egcekeni. Bhekana nawe nomthwalo wakho uma ngabe ukuthi umthwalo akumele ngabe uyakusinda. Focus akuwona, ubone ukuthi ungaphuma kanjani, but hhayi ukuthi usunganikeza abanye abantu ku-wrong. Asingathwalisanini imithwalo, isidingo asikho. Umuntu akafocuse kwinkinga aziqalele yona yena eyedwa futhi nakhona engathunywanga. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ngiyanithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.